99% of all the world. Tina, we are feeding Europe. Kodwa thina we are poor. Izinto zethu ziyaphuma la, zishipho ziswe la singazikhona ko Britain, but thina sisale sizonikezwe 350. Ngicela ukuzama definitions because ngikhulume ngecolonialism eqaleni, angisho comrades ukuthi aniyazi. Sizokhumbuzana. Ngoba uma uyi politician, even your vocab should change. Vocab yakho nje asikuzwe nje ukhuluma ngecolonialism, asikuzwe nje ukhuluma ngesocialism, uchaze lo munye umuntu ukuthi iyini. Yabo. Now, eyokuqala nje sikhuluma ngeimperialism. Ukhona mhlawumbe ongangichazela ukuthi yini imperialism? One, going to once, twice. Comrade uthi kwakuhlelo lwalukhona, right Qabani. Khona ayikho answer wrong siyazwana comrades. Depending ukuthi wena uinterpreta kanjani ngaleso sikhathi. Uthi kwakuhlelo lwalukhona lusetshenziswa abacindezeli ukuthi bayisebenzisa nani ne military force. Ithi ke eyami explanation is very simple. It is the highest stage of capitalism. Yabona mokhuluma ngecapitalism. Imperialism is the highest stage of capitalism. Bese ngiyabuza ukuthi yini capitalism? I-capitalism, comrades, is the economic system. Shuthi yindlela, i-system ye-economy eyenziwa. Iya ku-question ka-comrade. Eyenziwa, eyokuthi bafune ukuzuza ngendluzula ey'ntweni zethu. An economic system where private individuals, ngizokwenza example. For instance, sinabantu ababizwa ngokuthi bayini Stellenbosch mafias. Nginokuthi ke mangikhuluma lapha legislature ngibingelela laba bethu, ngithi ngibingelela izitha zase Stellenbosch. Because the MK party automatically isitha sase Stellenbosch. So, yiloma individuals lawo or businessmen aba owner ama capital aba owner ama lokhuzana ama ish means of industries. Ilabo bantu labo aba drive by profit abana ndaba nezinto eziningi. Ngizokwenza example kuyimanje sihlushwa yini ngama rates ani ogesi. Ubani obenefitayo lapho? Siya benefit nje bekhuphuka. Benefit obani onxiwe. Onxiwe bathatha ama SOEs wethu bawenza wabo for i-profit. Bese kuba yi-colonialism. The practice of one nation, question yakho baba. The practice of one nation extended its control over foreign countries, often through military force, resulting in the exploitation of resources. Now, but abantu bakhona banga benefit. I-colonialism kusho ukuthi izosuka Britain or France ize la eSouth Africa izo extracta umcebo wethu eSouth Africa iwusebenzise for bona, but thina siloko sihluphekile singabenefiti lutho. And lezo zinto bazenza nangenkani njoba sibona izimpi ezenzeke eMiddle East. Bazofaka imilitary yabo, bazoshaya, bazosibulala ngoba befuna lezi zinto. Sibonile bayenzile kuGaddafi. Baze bambulala. But ke thina ke South Africa, we are saying the colonialism that we have is the colonialism of the special type. Why we are saying is of the special type? Yingoba abacindezeli onxiwa bethu sihlala nabo la eSouth Africa. So makhelwane nabo bala eStellenbosch. Yonke into esiyenzayo bakhona la. So ingakho ukuthi is of the special type because sebaze bathola ngisho citizenship yase South Africa. Naba abanye bagcwele eCape Town. Kodwa kwamanye amazwe abahlali kulawo mazwe. Kodwa bayangena ngeforce bafaka imilitary beze bazothatha izinto zakhona bayisebenzise for inhloso zabo. Bese kuba khona ke into ekuthiwa ama contradictions comrades. Ama contradictions akhona a healthy. Ngoba umuntu nje uyiwena uphila. You have your own contradictions. Ukuhamba kwakho usuku display kona ama contradictions because unyawo la ka left luya phambili la ka right lemuva. Kodwa inhloso kuya kuphi ukuya lapha eminyango. I contradiction enormal healthy. Ube khona ama contradictions amambi
angaze azagcina efikele kuthena khona kuchitheka ngisho igazi. Lawo ma contradictions awekho mahle. Now sinama contradictions ke la i-antagonistic contradiction. Antagonistic contradiction. Yilama contradictions lawa amambi ukuthi umzondo umuntu uzuzufisa nokumbulala. And the loma contradictions la bathi ayikho indlela yokuthi nibuyisane. Akubuyisaneki. Esingafisiki ukuthi kwi-organization esikuyona size sifikelele kulowo ma-antagonistic contradictions. Kube khona ama-contradictions non-antagonistic. Ama-contradictions non-antagonistic, ama-contradiction ukuthi niyakwazi ukuhlala around the table nixoxisane, nibuyisane. Yilawo-ke sesithi angcono a-healthy futhi ayakwazi ukusiphilisa ngoba kukhona la siyakhona. Kube sekuzothi eyokugcina-ke comrades, i-definition engiye ngacabanga ukuthi nasifaka angithi senzela ukuthi noma sikhuluma maqabane asikhulume as politicians si-understandane ngakithi ubuka i-behavior ka-comrade ukuthi hayi ingathi akusahambi kahle sekuyilokhu yabo. Eyokugcina comrade i-neoliberal policies. Ukhona ongangichazela ngama-neoliberal policies ukuthi yini? Sijwayele ukuzwa nje bekhuluma ngama comrade nakuma TV noma be-addressa neoliberal policies. Khona mhlawumbe ongazami bite nyani nokuthi uyicabanga kanjani yena. 1. Okay comrades, lo ma policies ama-policies ayenziwele ukuthi ugovernment awukwazi ugovernment wabantu. Mangikhuluma ngogovernment ngikhuluma the government of the people, by the people, for the people. Angikhulumi ngogovernment ka-apartheid, ugovernment wabantu. Ugovernment awungahlomili lutho kwizinto zokudayiswa nokudayiselwana. Umuntu ozohlomula ilama individuals ilabo nxiwa. Ibisithi labo nxiwa bakwazi ukuzothenga ba-privatize izinto zikahulumeni. Angithi sibonile eSouth Africa ku-privatize ama-SOEs. It's because of this policy. Badayisa u-SAA ngo-R100 ngeshumi. Yilama policies. Now lama policies awalekeleli umuntu omnyama, awasilekeleli thina eSouth Africa. These policies are only meant to benefit only the few. Labelungu labo. So ayenzelwe lokho loma policies lawo. Sisasonke maqabane. Ngize kwi-class of society, the primary class of society. Njengoba siphila sinama classes ajwayelekile awu-3 of society. Ngiqale emuva comrades ngamasibomu yonke lento ngoba senzela ukuthi babshangasi sibe ne-background ne-understanding. Kunama-class societies esinawo awu-3. The primary classes of society eyokuqala i-upper class, ama-bourgeoisie. The upper class, ama-bourgeoisie, they often possess inherited wealth and hold higher societal status, including large land or business owners, the captain of industries. Okusho ukuthi yonke lento esiyibonayo yabona mongabuya uya Shoprite indoda eyodwa, uya ka Pick n Pay indoda eyodwa, family eyodwa, uhambe uye ko Woolworths indoda eyodwa. They have monopolized the business to a point ukuthi sebeze bedayisa ngisho ama toilet paper. Emabhanoyini ibona badayisa ukudla. They have monopolized everything. Yibona ke labo esibabiza ukuthi they possess everything yakhona emhlabeni, even nomhlaba omningi owabo. Ukubona umhlaba. Thina sinawo umhlaba. Uhlezi kubona umhlaba. Yibona ke ama-captains of industries. Bese kuzoba yi-middle class. I-middle class khona ongazama ukutrya check ukuthi middle class yini. Uthini comrade wini? Uthi thina labo. Uqinisile. I-middle class yilabo ekuthiwa ama-professionals.
othisha, onesi, odokotela, bonke nje laba abayibona ingazi ukuthi bangcono bayakwazi nkosami ukuba nama credit card naleyo credit card iyisikweletu bayakwazi ukuthenga imoto naleyo moto iyisikweletu bayakwazi ukuhlala endlini ezinkulu nalezo zindlu izikweletu bathi kodwa mabeyibuka bona babona ukuthi bangcono kunamanye ama classes. They are between the upper and the lower class. Bala phakathi nendawo. Yabo, yifundiswa ke iningi labo bayile esikoleni. Bayazi own izindlu, banazi izindlu, kodwa nazo lezo zindlu kwaba yini? Kwaba yikona ukuthi nje phela ke uzoloku ekhokhile, ayikhokhela indlu for 20 years. Kodwa isecret abangayazi kuleyo ndlu oyithengile awukwazi ukumba uzuyofika lezantsi egcineni komhlaba. You only own this piece of land lo yinikeziwe. But ngale ngaphansi ngisho ngaqhamuka idiamond uqhamuke igolide ngaphansi akulone lakho. Thetho wabekho. Akulone lakho into abangayenza nje ukuthi bakususe bahambe bomba igolide lele lapha ngaphansi usala unjalo wena ungena golide. Then the working class are the poor individuals. Abantu bakithi abayisebenzela ko Shoprite abathola leyo mali encane engekho yibona ke abahlukumezeke. They are at the receiving end. Yibona abahlukumezeke ukudlula wonke umuntu. Abakwazi ukona umhlaba, abakwazi ukuthenga imoto. Uthi mangabe efuna ukwenza isikweletu ucheck i-payslip yakho ukuthi wenza malini kuthi cha ngeke sikwazi ukukuthatha. Sekuze kungenelela ke uhulumeni ke ngalento yakhe ka 350 because engifeel ukuthi na it's an insult. Because imagine labo 350 ukube bebethathwa labo 350 bebekwa kuvulwa ama industries kuthathwa abantu bofakwa lapha nabasebenze bengeke kube ngcono yini South Africa than ukuthi uthola u350 wenzani ngo350 uphela usagibela usayedrobheni. So ilawo ma classes ke lawo esinawo. Now comrades ngo 1955 Ngo-1955, lama classes kade abakhona, awaqali nje basekhona umkhonto wesizwe. Ngo-1955, abantu base-South Africa, in fact base-Africa, bahlangana, bathi ngeke asakheni i-document. I-document ezokwazi ukuthi silekelele ukuthi yini esifisa ukuthi yenzeke ezweni lakithi, i-South Africa in particular. Even though now amanye ama-clauses akhona la are-questionable. Uyabona ukuthi isandla semfene naso sasikhona even though babehlangene beyizwa induku kodwa kukhona kwangahambi kahle bakha idocument ayibizwa ngokuthi i-freedom charter. Iyakhuluma ka ama clauses ngizocela ama comrades mhlambe ngenxa yesikhathi sike siyoyibheka i-freedom charter ukuthi ithini. Iclause yokuqala nje ithi the people shall govern okusho ukuthi abantu ibona abayobusa izwe. Ithi all national groups shall have equal rights. All national groups shall have asiyiboni leyo nto yenzeka. It is the people shall share in the country's wealth. Asu share lo mcebo wase South Africa. La South Africa were very rich comrade. Sine diamond, sine malahla, sine chrome. Manganese. Uyayizwa? Kuningi sinakho. Sinanamanzi comrades. Leyo ukuthi amanzi asinawo, sinama dams. Wamanzi eSouth Africa. We are a very rich country. Kodwa lezo zinto asiyitholi. Nalezi ebengumele ngaba siyikhokheli sesiyayikhokhela. Because kwenzelwane kwenzela ukuthi ku benefit the few only. Isandla besiphakamisile khobani. True. We are sure, comrade, 99% of all the world. Tina, we are feeding in Europe. Kodwa tina we are poor. Izinto zethu ziyaphuma la, zishipho ziswe la singazikhona ko Britain, but tina sisale sizonikezwe 350. Umkhonto wesizwe uma wawuthi kumele kukhushulwe nje imali ezalukazi, ongaqamba manje ngoba si rich. We can do that. uGaddafi, all citizens ezweni lakhe babengayikhokheli iWi-Fi. Babengawukhokheli ugesi. Umuzi nomuzi ubune for laptop. Free. Because baphila ngani ngeoil. Angizwa?
bayayisola because kwafika onxiwa babakhohlisa bakhuluma izinto ezingekho nabo babelieve le abafuna ukuyenza kumkhonto. Comrades, yabona lokuxabana esikwenzayo kumkhonto wesintu, it's by design. It's by design. Ayizenzakaleli. Yenziwa ngamasibomo abantu abangafuni ukuthi siqhubeke sikwazi ukuthola lezi zinto. Now uyaqhubeka ke freedom charter izothi the land shall be shared among those who work in it. Angivumelani ke nale clause. Yingakho ngithi kwakunesandla semfene. Yiliphi izwe wena ongafika kulona ufika ukuthi ufuna ownership yomhlaba ungeyona citizen yakhona. Alikho, only la eSouth Africa. Iqhubeke ke isho lezansi ngeke ngisaya kakhulu kuyona comrades. Ngicela ama comrades akayicheck nabo. Now kunento ekhona ke khulunywayo ngaba comrades ongabantu in general ukuthi abantu bakithi abamnyama mabefika oYan van Riebeeck eSouth Africa abenzanga lutho sadayisa ngezwe. Ngifuna ukuyiphikisa leyo nkulumo comrades. We had the wars of resistance from the time amabhunu engena eSouth Africa. Yayibizwa ngama wars of resistance. And those wars of resistance iyodwa into eyayiliwa lapha kwakukhulunywa ngendaba yomhlaba. Sasingakhulumi ngezinye izinto, kwakukhulunywa ngomhlaba owawuthathwe onxiwa bengena la. Nazo lezi igebengu phela uYan van Riebeeck kuthiwa uyisiboshwa esasisuka le sathi base sifika lapha eGood Hope le Cape Town. Sathi hawu kanti kunendawo enhle. Into abangicasula ngayo mase bethi they discovered. Udiscover kanjani into inabantu abahlezi kuyona? Kwakunamakhoyisana ekhona lapha. Bathi ke ba discover lo mhlaba. So there were wars of resistance. Kwakune battle of Isandlwane ngo1879. Battle of Isandlwane ayila kwaZulu. Ningizulu ukuthi ngitheni kwaZulu. Angenza ngaphutha. Ningathi khona into engishile cha ngishiya ngalutho. KwaZulu. Kwakune battle of Isandlwane. Kwaphinde kwaba ne battle between the Voltrekker and Ndebele ngo1836. Kusho ukuthi abantu bakithi kade bayilwa lento. Lempi yimpi endala engafuni ukuphela. Kwaba yi battle Cape of Good Hope, kwaba amaXhosa wars, kwaba uNdwandwe la kaZulu ngo1817 and others. Yimpi endala ebese sicabanga ukuthi ke manje njoba sekukhona umkhonto wesizwe phathi hayi sesithi siyayibona iKhanani. Kodwa the tactics ne strategies ezasetshenziswa then ziyabuya manje siyayibona seziyas affect emkhontweni. The formation of umkhonto wesizwe as a military wing now ngo1961. Umkhonto wesizwe was formed in 16 December 1961. Kusho ukuthi after yonke lento siyenzakele kwaba nama wars of resistance kwaba this kwakwenziwa ne freedom charter babonile ukuthi no asikwazi ukulithatha lelizwe ku round table. Kungcono nathi sibe nabo abazoba train abazoba amasosha abazokwazi ukuthi balithathe izwe ngempi. Base beforma umkhonto wesizwe. Uba Mncamalala unokusitshena ukuthi kwakuphikiswana kangakanani kuyofona umkhonto wesizwe. Uyabasho namadoda ekhona lapho. Mandela was one of them. Ukuthi akuhambe kuyofona umkhonto wesizwe ukuze sibe ne military wing as ANC ngalesa sikhathi. Iyaqhutshwa kwake kuthiwa kwakukhombisa ukuthi no njengoba sasifoma umkhonto as a military wing asisazoxoxa etafuleni. Sasizolithatha ngendluzula. Nangempela ke kwenzeka. But into ababeme ngamapillars awu4. Ama-pillars wabo4 oqala kwakuyi mass mobilization. I-mass mobilization le eyazala the UDF no MDM Ndokhuzane lama organization ayekhona. Ubani wayekhona ku UDF? Akekho. Hayi ngangikhona mina. Ngangikhona mina ku UDF. Kusho sesemncane ke. Awu. I-UDF iyona ke yayikhona isebenza because ngaleso sikhathi uANC osuvala umlomo.
ama-leaders ka-ANC asejele eRobben Island. So kwadingeka ukuthi kube khona enye into ezoba yi-vehicle yokuthi i-activate ama-masses on the ground. Now those lokhuzana mass mobilization yayenziwa ama-guerrilla. Ama-guerrilla who went for training abuya eze South Africa. Azonyakazisa ama-masses ukuthi akwenzeke lezi zinto ezizenzakala. Awagcinanga futhi kwaba khona enye babethi underground organization. I-underground organizations kwakuyile ukuthi njengoba sikwi-UDF kanje sibabona ukuthi okay nabe ngathi bawubamba umcimbi bawuthola kahle lo mcimbi sibantshontshe ahambe o-train. U-trainer for 3 months or 6 months uyabuya futhi mhlawumbe uthisha. Uyabuya uwini uqhubeka uye esikoleni ewuthisha kodwa useseyisosha lomkhonto abantu abazi ukuthi uyisosha lomkhonto ufaka ipolitiki ey'nganeni ayifundisayo ngesikhathi sakhe ihamba kanjalo lento. Kwaphinde kwazoba yi-armed action. I-armed action ile sibonile beshaya ama-installations beshaya ilento ama-petrol station benza ukuthi babone amabhunu ukuthi hayi cha kusadlalwa manje kuyaliwa. Kwazoba ne-international community. International community we had a group where